Indoda eyakhe umuzi phezu kwenyoka. Sanibona, njani? Siyaphila. No guys, siyabonga ngoba subscribe-ile. Siyacela niqhubeke. Uma usaqala nje ukuzongena kwi-channel, subscribe, siya-like, siya-comment. Sibonga. So namhlanje ke ngiza nendaba yomunye ubaba owayakhe ngaphansi kwenyoka. Yabo, so lo baba nje ube umuntu onesibindi kahle. Bekusibindi. Yabo, so bekuyilo muntu lo okwaziwayo nje emphakathini ukuthi makusuke kunenkinga kubizekela yena nanoma ngathiwa inkinga yani. Kuwasaziwa nje ukuthi hayi lo muntu lo hayi insizwa nje impela nje futhi engabhedelwa even nakwezinye insizwa. Yayibona, so wadecide-ke ukuthi ayi yena uzokwakha endaweni esehlathini, futhi le ndawo mayihlathi iyihlathi and iphakeme nje like ngathini wakha nje egqumeni but elisehlathini. Yabo. Hayi, so lo baba ke kwaba khona ke abamkhuzayo, abantu abadala bamtshela ukuthi hayi no, Mhlongo ungakhi lapho uzoba nenkinga because ngathi kukhona into ephila ngaphansi lapho abantu abaziyo. Yabo, so hayi wabatshela ke uMhlongo ukuthi hayi yena kanindaba nalonto uyobona ngayo lonto leyo, ngoba vele izinto nje lezo angayisabi kahle akakholelwa ekuthenini kukhona into ephilayo mhlambe engaba ngaphe kwakhe. Uyabo lonto. Hayi, so kusho ukuthi ke lo baba ke qale iprocess eqale ke akhe ke khona. Yabo, so waqale wabeka umuzi ngithi nje mhlambe kwathatha inyanga eyodwa. Yabo lonto, wakha waqeda, and then ke wayeseke decide ukuthi ke akhe ama-toilet ke manje. Yabo, cause umuzi wakhe ngathini, cause ayithi vele indawo esentabeni eyehlelayo, and then kufike kube u-4 room omama phezulu, and then bese sekuthi la ngezansi bese sekuba urawundi la eceleni, and then bese sekuba u-1 room, and then la eceleni kube urawundi futhi. Yabo lonto. And then ke kusho ukuthi wasese decide ukuthi ke mama ngaphezulu lapha ku-4 room uzokwakha i-toilet khona. Hayi ke nebala ke hayi ke elakhe i-toilet. Kodwa ke manje ke into ke eyayixaka yayisabisa futhi ke nento ayingayinaki yena. Leli toilet lakhe wayethi umelakha yabo lalisheshe ligcwale nje. Yayibo lonto. Exake naye wayexake ukuthi hawu why ngoba phela lana ngihlala ngedwa la. Yayibo lonto. Cause nabantu abafikayo bafika ngokuvakasha behamba. Into enza ukuthi i-toilet lisheshe ligcwale kanje. Hayi ke shoot lapho kuyayibuza kuyayiphendula akekho ozomphendula kulokho ngoba babevele bemtshelile vele ukuthi hayibo kunengozi la ngaphansi. Yayibo lonto. Hayi shuthi ke elokuqala lakhe ligcwale. Yayibo lonto. Kuthi banya phele futhi isikhathi elesibili ephinde embe futhi. Uyabona ke mase sembele isibili shuthi uzomba umgodo othe ukuthi insizwa eyisebenzela yayibambela nje yonke into. Yayibo lonto, ayiceli. Yabo lonto, indoda emba umgodi iyodwa izuqede. Bayazi ke abantu ukuthi ikhona insizwa ekanjalo ezimba umgodi we-toilet nje kahle. Bakhona abantu abakwazi ukushaya ukukhiphele ngale. Uyabo. Hayi lesibili ke ilimbe ke lingafani nale ngoba ngeke phela izisakwazi ukuthi imbe lapha ehamba khona ekuqaleni. Shuthi lo osucwele ivale ngalo, and then iqala omunye umgodi duze nalapha kade yakhe khona imbe iqede yakhe isakhiwo sayo sese-toilet nakhona futhi kwenzeke the very same thing.
ukuthi i-toilet lakhona lisheshe ligcwale. Yabo lonto. Hayi phatha. Isiyakhe lesithathu-ke manje. Yabo lonto. Iphinde yakhe lesithathu. Imbefu uyabona ngathini ukumba kwakhona kuyashiyana. Uthola ukuthi lokuqala like okay okwesibili ngeke kuze kulingane nokokuqala, and then lokwesibili futhi ngeke kuze kulingane nokwesithathu. Yabo, so lento leyishiyana kanjalo kahle yabo. So into eyenzakalayo kwelesithathu nakhona futhi yenze the very same thing nakhona ukuthi ithi ukulate iyodwa njalo le ndoda. Yabo lonto. Okusurpriseayo ukuthi leli toilet liyagcwala but naye akazi ukuthi iqhwaliswa yini. Khumbula babemtshelile. Yabo lonto. Hayi indoda le ayinaki. Ayinamsebenzi nalonto le. Hayibo lonto. Okusho ukuthi ke nelesithathu futhi nalo phinda futhi uthi phatha lo muntu akayi njalo esoyilethi. Yabo nje like ngeke ukuthi wakha i-toilet manje ake ngithi mhlambe after 30 days seligcwele i-toilet. Yabo, and umgodi usushone ngempela. Just imagine into kanjalo. Yabo lonto. And sekumgodi wesithathu. Hayibo lonto. Hayi ke gcwaleke futhi nalo lo wesithathu ephinde futhi into ke wave sana decide ke manje ukuthi hayi wayenduneni wafika wayibikela induna ngalolu daba ukuthi unenkinga kanje. Yabo, so manje ubedinga insizwa, ubedinga kahle ukulekeleleka, udinga isandla. Hayibo lonto. So umedinga isandla okusho ukuthi uyacela ukuthi induna imboleke nje insizwa noma mhlawumbe izama ukumkhulumela neinsizwa ukuthi ucela ukuthi zizoyilekelela kanje. Hayibo lonto. So shuthi nje lento izofana nokuthi kunento ayenzayo. Yabo lonto. So cause wathenga ibhodlela, wathenga ikesi, and then wasesethenga wasesethenga namalozi nje aka drink. Hayibo lonto. So ayizafika ke insizwa ezifikayo, ezinye ayifikanga. Yabo, so into eyenzakalayo ke sebemba umgodi wesi4 ke manje. Yabo, so mabemba umgodi wesi4 iyona inhloso yayo manje isilwa nokuthi ifuna ulomgodi ukumba ifuna ukumba ushone ngempela ke manje, ushone phansi ngempela ke manje. Yabo, ikhathele manje ukuthi yona imbe umgodi usheshe ugcwale. Hayibo lonto. Bamba baphosa istep seside. So mabe okay mase sebekhipha inhlabathi bayikhipha begibile estepsini, and then kwahamba nestepis naso kwaze kwabonakala ukuthi hayi ngeke istepis naso asisasizi ngendlela umgodi osushone phansi ngayo. Yabo, and then base sebe decide ke ukuthi besikhipha istepisi mase sebehla ke manje sebehla ngentambo ke manje, mase sebeshona phansi behla ngentambo ke manje. Hayi ke bembe beze begcine sebefika endaweni engathi inamanzana ke manje. Hayibo lonto. Cause vele if yabo nje if kuwukuthi wakhe entabeni usumbe kakhulu like ngilinganisa ngendlela abasesebembe ngayo bona phansi. Hayibo lonto. So still futhi lo baba wathi hayi asiqhubekeni. Yabo, so manje bekhe inhlabathi behlanganise nawo lawo manzi lawo. Yabo, so manje ke into exakayo ukuthi mase sebeqhubeka bamba and then amanzi ashintsha ababovu like ukukhomba ukuthi ngathi igazi like. Yabo lo. So angivela ngithi phansi kwakumba 2 phansi, and then abanye basuke like kuyashintshwana, ombayo okhipha isihlabathi. Yabo, ombayo okhipha isihlabathi. Hayibo lonto. So into eyenzakalayo uyabo abantu ababekhona ukuthi kwazwakala kunento engazi ukuthi iyakhala, kunento engathi ukuthi
iyabhonga kanti sekuyena usobaba. Laba ababephansi ababange besabuya, ababange besabuya. Yabo nje bayaphilela kanjalo.